Next Africa. Penny Ntuli. Yebo. Kuphelile ngami manje. Akuphelile. Awu. BK. Cha. Hey, wesiya uke wabona ukuthi mfethu namhlanje into ezenzeka ku social media ukuthi zibhlungu kanjani. Uke wayibona lengane ukuthi kwenzakalani ngayo. Uke wabona ukuthi lengane iqhilazeke kanjani. Ibisakaza kahle kanje kanti ivukela izeleza. Awu, bekungcono noma idayisa ama-fried ngakubo. Awumdlalo lo. Sesithembile ukuthi ingane iphumelele kanti we isiqhila somsakazo. Lele. Hayi. Bengithi mina ngoba ngingakaze ngizwe complain kuwena ayivela uhlale ngakuphela ngempela wakhele unamathele kwisikhukhukazi esimatsheletshelele lapho khosini ngoba sikaze sayizwe complain noma singayazi oyithola imali kodwa sikaze sikubone ngathi awukho happy ayihlala khona mfethu ungagudluki noma ngabe kuthiwa inkinga zifika kanganani ubambelele uqine mfana uhlala ubopha isibhamba uqine uhlala emkhulekweni ukuthi nje ungathi inyanga ukhosini hawu hayi lasidlala iGagasi ngengane hawu lasidlala iGagasi ngengane hayi 2800 ngeke hayi ngeke akekho umuntu ongatholerate into kanje we sike size nebrother le ubuhlophe etha uhlophe lo sefikile hawu kathi usuke fika 2800 we hayi ngeke hayi mfana hayi ngeke siya isidumela bengayazi lento mina bengayazi hayi nale ngane mfana ngamanenzi i-caregiver hambe yosebenza lapha e-Ambergland ngeke ayikho lento ngiyakutshela ayiphume nje ngempela phuma girl phuma ntombo phuma ngempela njengoba njalo uhlala ubhala ngo-ink omncane o3 minutes inkondlo mengathi ubhalela lona uhlelo laseGagasini hawe ma nalo black label yami ngeke yaphuma ngenani ongalithola uthola ohlelo nabathathu ngo3 minutes wakho ngeke baba